Umqeqeshi we-Kaizer Chiefs uNasrat Nabi usenxusa abalandeli baleli qembu ukuthi babekezele futhi balwethemba uhlelo lwakhe yize bephoxekile behlulwa yiRichards Bay FC ngo-2-0. Ukuhlula kubeke ithemba le-Kaizer Chiefs lokuqeda endaweni yesithathu ku-Betway Premiership nokuhlungela i-CAF Confederations Cup engcupheni enkulu. uNabi ukholelwa ukuthi iqembu lakhe lisasendleleni efanele futhi iqembu elikhulu njenge-Kaizer Chiefs ngeke lakhiwe kabusha ezinyangeni eziyisithupha noma eziyisikhombisa kuphela. Usagxile emqondweni omkhulu futhi uzibophezele ekuthuthukiseni iqembu. Lo mqeqeshi ukugcizelela ukuthi imiphumela yomdlalo wodwa ngeke iguqule umbono wabo futhi bazi kahle ukuthi yini okumele bayilungise njengoba sekusele imidlalo engu-8 league ukuthi idlalwe kanye nokungase kuphume i-semi-final ye-Nedbank Cup. I-Chiefs isenethuba lokuqeda ngezinga eliphezulu. Umyalezo kaNabi kubalandeli ucacisile: hlalani ngesineke, nithembe inqubo futhi nikholelwe embonweni wesikhathi eside. Yize kunezihibe kodwa uhambo lusekude ukuphela, kanti i-Chiefs izosalelwa amasonto amabili ukuthi ihlangane ngesikhathi sekhefu ngaphambi kokubuyela emidlalweni ne-Golden Arrows. uNabi uveza ukuthi ukube bekukhona uTariq Morris noRanga Chivaviro izinto bezizoba ngcono kakhulu.